Ya bafethu, mina lona yabo bakubiza ngoTombosi mfethu yabo. Ongakaziyo mfethu ukubiza ngoTombosi, omunye ongaziyo ukubiza ngoMzuzu yabo. Bowuthanda mfethu songakubiza ngomzukulu yabo. Naleli damu limnandi mfethu, ngishayela idamu lasekuseni mfethu yabo. Ngithe bafethu angeke nginitshele kancane ukuthi mina ngiwubani yabo, ngoba ngathi angingazi ukuthi ngiwubani yabo. So mfethu ngithi mina mfethu ngitshene kahle, lalelani la. Mina yindoda kaSukude Mkhondwane, uxhaxha eliphezulu, ubelelide phesheya komlanjani, umkhonto elitsheni. Uyayizwa le nto ithini? Ngimile lapho ngisazobuye ngiqhubeke kusasa after 1 minute kusasa. Kunjalo nje.